bafana. Zana. Izani. Buda. Ya, bafana. Lana ngiyahlukanisa kodwa ngiyithole evuna mina. Buda mdala. Lana ngifuna ukuyolobola. And futhi mengilobola angazi noma fanele ngimthathe ahlale nami noma ngimshiye ahlale kokwabo. Buda mina nginombono. Ngibona ukuthi vele umlobole ehlala kubo ukuze phela ezokhulumela nobaba wakhe ukuthi akwehlisela amalobolo nokuthi phela ungasayikhiphi inkomo kamama. Okay, liphusile izwi lakho. Ngiyakuzwa impela uyakhuluma. Kodwa manje awucabangi lokho ukuthi if ngizomlobola ehlala lapha kubo. Asiyekile phela ukuthandana ngimlobola nje. Siyathandana siyabonana. Uyamitha siba nezingane. Kumele ngondla imindeni emibili ke manje. Ngondla mina, ngondla yena. Angisakwazi ukugcina sengilobola nje. Mana ke bhuti umdala. Ya yona ayikho right lento yokundla imindeni emibili yabo. Ngcono wena umthathe ahlale nawe. Yabo? Hlale nawe. Imali. Into enibalekelayo nina la ukondla. Lutho khehla. Yabo if sizohlala so2. Inkinga izobala. If izahlala nami la lo muntu uzofika afune OKF6 yabona. Kanti futhi namadilozi ayaguga. Amabhodisi ayaguga fanele ngiphinde ngithenge. Ngizokhohlwa futhi uzoyilobola kanjani into uvela uhlala naye. Angibuze kanjalo. Uyabona nje ukuthi ayihlangani. Mana ke Buda, nje sike sibuyele emuva kancane yabo. Lo muntu lona uhlalaphi? Ekhaya kubo noma uhlala nawe? Khehla. Lo muntu lo ngisazomcinga, ngisazohamba phela ngiyoqhasa. Hawe ma Buda yami. Mina Buda into engiyibonayo la. Mina ngibona ukumshada inkinga la. Eni inkinga boy? Inkinga ngibona ukuthi wena Buda. Konje Buda ithe yakaba isibongo? Nguzuma le majokjovini. Buda. Abo wena Buda wena. Kumele ukuthi uhambe uye kwabazali bakho ufike ubabusise kahle ukuthi wakaba isibongo. Ngoba mina ngibona ngathi nje wena wakasibongo shoyo ubani uthaba. Hayi wena mfana omumbi. Yabo nina bafana ngithi nginibiza la ngithi niphusile emqondweni kodwa manje ngathi nilele nje. Yabo ilezi zinto eseniyiphatha lezi. Ngos izona lezi zinto ezenza ukuthi ngigcine ngikhuluma ushit nabantu abadala. Manje sibambe inkunzi. Wena sibizile nje. Usokwambona pho umuntu ohleli phansi ebambe inkunzi uza la wena. Iza wena man. Ufuna ukwenzani? Ngoba ngiyayela. Foko kumula iskipha ngasithanda iskipha lesi. Hayi. Hey, kumula wena njani? Phela ngosiphumula. Usameleni wena? Nonsense. Udlala abafana ngisenaza ama technology angithi nini. Zisiqoko wena man. Sizakaliyasha mgogo. Hambani la. Elibizobala. Mgogo. Hey. Kuyini lokho yalokho okuqoshwe lo mfana loza ngala? Ngazi phela abafansi abahamba becosha nezigubhu la. Lapho igubhu abayidayisa lela idayiswa khona. Wena mlanjwa noma kwazi. Wendoda. Yini eyakho enhle ekimi noma mina into enginayo enhle wena loyifunayo wena kunike. Yini manje? Angingafuna nje kuwena. Phela awunawo ngisho nje naleyo nto leyehalisana mle ngiyithandayo ngayithatha kuwe. Makhosi ngislima. Makhosi ngikhuluma ngombhengezi man. Umbhengezi kungani njalo ukuhlola ukuthi uphuma lapha elawini lakho ngewindi wena. Wasexoxeleke wendoda into mhlambe nje ongayazi. Lo mbhengezi wakho uyena lo ofika lapha kumina ezoyihloma yena. So nje ngambizanga
ngisuke ngingamcelanga nje. Lalela wemfokazi. Mina ngiyagcina namhlanje ukhuluma lento nawe. Ngaphinde ngakhuluma lento kuyobe usuhlangana nazo impela imbila yethuthwa ngizimsini kwena. Hayi bafu. Wena nje khuza umkakho wena. Khuza umkakho. Umtshela ukuthi akayeke kulokho hambe qome. Futhi akaqomi lo wakho. Uhambe ehlome. Komkami engizomkhuza la. Mina ngikhuze nje kuphela. Ngeke ngiphinde futhi ukukhuza. Ngicela ukhunjani. Lapho umuntu anikwe 9 months osaqambe ngani ave yathi nje umbhengezi. Iphathi ngaka. Sorry waphuthi. Angikuzwa kahle. Promises uthini? Hey angikhulumi nawe wena. Hawu. Vela ukhuluma nami uthini? Hey ngikhuluma nobafo lana. Ubafo wakho lo uthini kuye? Umuntu ngasohlangene nempila yethutha ke la. Hayi bafu. Ujwayele ukuhlangana nazo namhlanje ugejile. Ziyagqutshwa lezi. Singene ngaphakathi uzobashaya laba wena. Oh. Amastand awushintshe la. Ngizobuka azawushintshela ibhola lakho. Kamanye amazwi uthi angishintshe ibhola. Lento engiyibuka engiyithandayo. Ngifake lokho kufunwa nguwe. Endlini yami. Ewe ngizobuka isho ngiyachaza nje ngizobuka isho yami engiyithanda ngicela nje ngiyacela futhi ucela ungishintshele. Umuntu akangithathe. Oqala uyazi ukuthi njengobula. Uma ngangena unkosikazi nje lapha athi ngiqo. Hey. Wena amastand nezitori eziningi ngithi ngicela ukubuka la isho yami engiyithandayo. Futhi ngilambile nje uphekeni. Kodwa Nkosi yami ayivumelekile lento oyenzayo. Ngiyaphinda futhi ngiyachaza. Uma ngafika unkosikazi la avuka ubhejezana uzokwazi nokumnqanda. Yazi Nkosi yami uzofaka mina nami inkinga enike manje ke. Wena amastand nje uyakhulumela ukudla kukhulunyela ukudla siyarenta la. Imali kanti esirenta ngayo uyenza njani? Moya ngcwele ibani nami. Nasi isilimo. Walo. Kumele phezulu bo angu Nkosi kwahle yazi umfazi lo ngiyeza ningasathinta lutho ke manje yazi manje yazi ngiyahamba manje sicela ukuthi nje uphume uhambe ukuze ngizokwazi ukukhiya ngihambe nami. Hayi master kade sengishilo ngizobuka iTV la futhi bese ngenza nokudla ngeke ngishiye ukudla kanjalo. Shuthi noma stand uzohamba mina ungishiyela isikhi. Hawu kanjalo nje. Shaya phela. Shaya na shaya. Shaya konzobona. Mina ngishaya mina. Shaya. Hayi bo ngilinde ngathi ushaya konzobona. Bashaya ingidi. Uma tata nenzani? Anginikhokhela ukuthi nisebenze kodwa nibhizi nilani yini leniyenzayo la madoda? Hawu lamphathe kahle. Umsebenzi wemphathi la siyawenza. Empeleni phela sesibambe nazi igila mkhube empilo. Ade igqekeza la ngaphakathi. Uba nina. Hayi wena. Hayi bo hey bebegqekeza. Bebegqekeza laba mphathi. Hey wenzani? Bebegqekeza. No sune 1000 Roman. Oh, laba bebegqekeza kakhulu. Yamba bebegqekeza. Lo bephezulu. Ngibamba ucingweni lapha. Uthi wenzani lo nga Oyinqola. Lo bengaphezulu lemphathi lo engaphansi. Uyamphusha. Ephezulu lo mphathi. Uzama ukugqekeza. Hayi bo.
Master banamanga labafana inkulumo yabo nje ihlakazekile ngathi amasimbe embuzi lalela wena uyalazi iqiniso. Lo master unokufika lapha ubonda inhliziyo yami lo ugovuza umkami lapha. Yabo la khona ungenza isilimo khona wena awuyeka abafazi babantu hlukana magwaza nabafazi babantu hamba olobolo wakho uma uthatha umfazi walempahla uthi uzomthatha phi umunye yazi njengamanje nina nobabili kubelani ngala ngaphakathi kwarki umfonela amaphoyisa ngempela hayi mphathi wafonela nje amaphoyisa sikho samaphoyisa usatha kancane sikhela phansi lalela la wena siphukuphuku awulona iphoyisa wena unguyi-security ungumantshingelane ngizongithini mina ngifuna abantu bomthetho i-law and order le ungasiyona wena wow yabona ukuba nomphathi ofundile yagcina namhlanje ever again ho Hey ngizokubamba njalo nenzansi waha nini musana ungenzi ikwaqo angizwe ngithini yini leyo sobuye sikubone lokho musana ungenzi ikwaqo Hawu! Hey, ngalo ngithethiswa njalo mina ungena endlini ama-standard uwe. Hayi baba bengizothatha inyama uma stand khona la kade esaphuthuma khona wangishiya no-K ngizothatha inyama nje ngiyopheka. Wakwezwa buthi uma-stand ushiya ukhiye kwisiqasha. Ngiphuma ukuzothatha inyama baba. Hayi. Le nyama yakho ke wena. Hayi. Asinayo inyama thina. Asinayo inyama thina. Ayikho inyama sinayo thina yazi mina ngiphuma le phezulu mina ngiyokhuluma le nto akade wenza njena yawungena nandle ngithatha into zakho uhamba hayi angiyazi sho sikhona bayidlile ha hayi ngeke athanda nje ukukhuluma hayi hayi bo kuyadlala sala namasinda la lo qama wanga uthi la ulanda inyama uwe la ekhaya angeke simbi lesithombe Hawu. Simbi. Ilaphi inkinga kulesithombe lesi? Hayi Simbi asisideletheni ngeke Simbi. Ngeke sisa sikwazi inkinga ikuwena. Izithombe eziright kabi uyayibona lezi thombe ezinhle kanjani mshana? Zinhle lezi thombe inkinga ikuwena. Wena umuntu okumele afake ifocus la. Simbi asisideletheni. Asishaye nezinye ke makuthi kanjani? Akukwazi phela. Hawu manje yami. njani kunjani Ngiyaphila. indaba nongabaleki ngoba kanongibona mhlawumbe nginabo bethini la isikhwameni khona mhlawumbe ophethe la isikhwameni siyaqala nto nje seshoda nje la ekhavela Hey, Busher. Nick Fanya. Nick Fanya. Nick. Igebe ngaphi nina bafana? Hayi bakona amaphoyisa la ama-security. Lasta. Buya lasta kuba nomsebenzi wakho omusha. Buya. Edelela lokho. Kuba nomsebenzi wakho omusha la lasta. Uthini? sathini uthi sasihamba nayo bafana Akusho ukuthi wena mastenda unakho ukuthatha ngokuthi ngoba umuntu ohlala kwakho bese uthenza noma yini kahle kahle nokuthatha abantu kancane. Yabo wena Nsizwa wawathi asazi wena nje manje wamathanga nambitheki ngisize kanje thatha ngokwakho
qoqa njengamasakana akho mase Jelpo. Hawu Mastenda. Kanti Mastenda yazi mina Mastenda uyangidida ngoba phela sekukhulekile manje. Awusazenzi lezi zinto zengane. Uphuza bobutshwala noma ubhema mubugwayi lokwenza ukhohle ukuthi mina sengirentile Mastenda. Sengirentile engishiya imali yami mina yerent mina la ekhaya. Manje wenza ngathi indodla le mali oyikhiphile. Ungitshela ngushintshe. Sanibonani. Lo mali kwakuyaba. Yebo ntokazi. Ninjani? Ey. Yabona mina ngilo muntu ongazwani nje nesicefe. Mastenda wena fanele uphendule indaba yemali. Ngikuhlula nje indaba yemali ungiyeka indaba okungixoxa futhi wena ingane ngitshelile ukuthi uyeza lana mina ngikudingi lana. Please asomblift ohor. Ubungangazi singane ingakasuka endlini. Ngoba phela ngeke ngithi ngisuka kude kanje uthi angigibele ngane ke njengamanje mothi ngeke ngize ngilala endlini yakho. Ekubeni buyaphi lokunjani? Mangizobona baba umntwana. Yabo lela sango leliya alumosha ugiswa la ekhaya. Lidushwa ngesandla. Yabona? Kulula futhi nokuthi nawe ulidushe. Hayibo kanjani baba wakhe? Uthi mina ngizolala phi ngoba namakhumba aphelile ngasekhaya nemali futhi angisanayo ke nje. Ngihlanganaphi? Angihlangene mina nalokho. Wena ungakwenza ke ngoba phela vele ninake nabantu besimame ekululo kwenu. Ungathola nomuphi usicapha la umtshela ukuthi akufake phansi kwezitulo ulale khona kusekusena kukhapha kusekini. Hayi. Manje insizweni. Mana kancane. Lentokazi le yeqe onke lamagquma namathafa, Ivika amaphara, Ivika ukuguculolo izizofika kuleli pharelu wena usuyitshena ukuthi inye wayigcwala udaka ehambe. Ngalesi sikhathi anginankinga mina nemithetho yakho ufuna ukuyishaya ngoba kukwakho la weMastenda kodwa lalela. Lo muntu mina lapha yangeke azangena. Kwa ukuthi ubengene mina ngingekho. Ngimficeselele bengumphaphamisa ngamanzi abandayo asefrijini. Ubezophuma isango leli angaliboni leli. Manake. Mina nginaloke icebo ngoba ngathi wena awuyicabangeli lentokazi. Lentokazi izalala la iyohamba ekseni seku safe. Angizitsini. Manje ke baba wakho uthini wena ngalokho? Njengoba Mastenda ethi ngiyolala ngalena nje. Usangibiza ngobaba. Ulizwile ufuthi liyakutshela ukuthi uzolala kulona manje lokhu ngibuza into eziningi awungiyeke. Ongidushe. Ngeke. Ayifake into zakho la ngaphakathi ntokazi. Yini manje inkinga yini longinika yona? Yabona ngepraso ayikutehlanga nayo. Yonke into iyashibilika. Kushona le kunzima. Ngakho ngithi vele ubambe leyo mpahla. Manje wanginika ifoni enepassword kanje uthi angiyenzeni mina. Kodwa ke nawe busungayithatha phela nawe uhambe uyokhandisa lapha. Mhlawumbe namfana uyangixhaphaza wena. Ngijwayela kabi. Awungiboni uyangikhanyisa uyangeya Le mali kumele ngikhande ngayo ifoni phela iyona lona ngiconnecta yona. Kanti usilima mani wena. Hayi. Angithi manje kusuke kwenzeka kanje yabo. So esididini. Tolenge yabo fast tesheshayi. Le ahlahle ngintshontshile le phone. Yabona? No nginika into yokwebiwa. Nginika into yokwebiwa. Mana ngikutshela. Ngoba ngiyabona mhlawumbe uyangichaphaza ngenza isilimo, ngenza isiphuluphulu. Noma inini okuthiwa makuthiwa nginenkinga, ngifuna ukumbatha endlini ngizolanda wena uzongimbathisa, uyazi? Uyangikweneta futhi kumele ngiphinde ngihambe ngiyokhandana nefoni ngemali yami. Ukubeni yini lokho? Sungasebenzisa yona ke le ring le. I-magic ring. Bakwezwa ngomlingo.
lo mlingo lo uzokusiza ukuthi ube nazo zonke izinto ozidingayo ngiyakutshela-ke. Kuhle wena. Wena unani nje? Ike kakwenzelani? Hayi phela ukuthi yabona, hayi ukuthi mina bengiyisebenzisela iy'dingo zami yabo, kodwa wena izokusiza soke yakho. Utshethu ngase-Disneyland. Lalela ngikutshena. Uyabona njengoba uyisela weba, mhlawumbe uweba ney'nkukhu zabantu nje. Uyabona lamafoni aphuca abantu. Mina ngiqane ukuqalekisa mina ngikutshena. Ngiqalekise mina ngikutshena, ngiqalekise kabuhlungu ubona izinto zakho engahlangani kanti yimi. Ngiqalekise. Yazi. Akona nje hayi ukutsheni nje ngiyakulaya ngenzela ubumnandi. Ngulaye. Yabo. Mina ngikutshena le mali yami no300 mina usuku nosuku. Mina ngakwenza mina uhlezi njalo ulethe usheleni ekhaya. Njalo usuku nosuku nje noma kuthi uyagibela uyahamba yale egoli kodwa uzosuka egoli ulethe usheleni la ekhaya. Angifuni abantu mina bangihlonipha abantu la ngikutshena yazi. Angifuni nanokuthi nje baze babonke mina nawe singabangani suka nje uphele eduze kwami. Hamba. Ay, nalento yakhe lo. Unsonso phela le. Ngifuna ungenza isilimo. Kwalo. Wow mphathi. Umuntu ngishe busy. Nawe uba busy nawe uyangifonela. Akusiza ngani? Why wena? Hawu. Bathi ngikubingelela kahle kangaka wasungikhulumela iwaka waka. Bingelela kahle nami ngikubingelela khuluma nawe bingelela. Hawu. Oh, ngiyaxolisa sawubona mphathi. Ngakusiza ngani? Yazi manje ngiyachama ngisaqeda ngisho ukuchama. Ya. Lalela uLokuzana ngicela ngikhiphele yena la. Angisamdingi. Sengizontsini kukunina ukuthi ngizomkhipha kanjani ngisho ngamfakela umzondo umnukela indlu yonke aphuma ahambe la. Okay ya, malini? Hayi wena. Ngenihole phela awangivele nisebenza la ekhaya. Nami ngineyidingo la. Wala angizazi idingo zami ukuthi yithini, but ngeke ngibeze abantu bethi nami ngineyidingo, nami nginazo zonke idingo lezi abanazo. So nje mphathi please. Okay. No, it's fine. Ngizonikeza imali. Papa ye. Ngwa. Uthini? Hey bana. Izibani ngibani isidina nje busuku kanje. Awu, kunzima. Awukuthi mpembe. Uzwana la, umphathi usesithumile uthi sabe sekulokhu njani. Oh, hayi ngiyakuzwa ke Swahili. Buka phela, intombi la isekutheni kahle kahle lo muntu wakho lo kwenziwa yini ukuba yena ethumele thina ukuba simenzele lo msebenzi. Azenzeli ngani yena? Wena faka uniform, angingachaza. Faka uniform wena mina ngizofena ama-jazz guys khona ngesibonakalo zethini. Lapho sobe sibuka nje ama trainers. Angazi ama trainers but Terminator, Hayi ngeke. Mina webafo nje ongiphathela imask. Futhi mina nje ngizoyifikela nayo into engizoyiqoka bafo. Yeah. Papa yeke, sweet dreams. Danko. Ave bheda lona. Yazi nje. Bokuyiwashela.
ithathwe njalo-ke ifoni yami. Hawu, la maphara lawo adlala. Oh, nangu. Hey, woza la. Yini manje inkinga yakho? Ngafika ngikuthuma ukuthi uyabamba inkunzi kodwa uzobamba mina inkunzi. Yabona kula mfana sevele wangiphuca ifoni yami. Kanti nibangakanani nje umgqoma Phiniva nje? Hey, akufunele lokho. Usiphaphela la. Kanti wenze njani la mfana? Uthatha ifoni yami. Manje iphi le ngikuthume yona? Uvele bangibamba inkunzi nje. Kanti le drama enisuke niyenza lapha bekuyidrama yamahhala. Kusho kona ukuthi bekuyidrama yamahhala. Kodwa ngoba vele yabo ukuthi mina nawe sihlanganiswe ubusela. Asivele sijole. Hey. Cha lalela. Sokubona. Baje speaking ako pass ko paka. Dukuneka raka no kuslaka dukusaka. Kiti kuno kuluma ivari kuluma ivari kuluma kamanga. Suku duku papa. Suku duku ruku buku duku da. Takaraka suku paka kuku duku pa. Kuno kuluma ivari kuluma kamanga. Nika bote tekene karakina de banki. Pata sakara babu tuku pingeke takariko paka laka. Kiti kuno kuluma ivari kuluma kamanga. Kata topa kata to. Atiko kopa kata tendo to paka ko kiti kuku paka kiti kuno kuluma ivari lokan kuluma kamanga. Sata to pata le ko pika. Mama. Qeda hawu. Manje awusho kwase kwamnyama kanje la endlini. Sima nami ngiyabona ukuthi kumnyama la endlini. Hawu asisebenze naye isikhoma mase sizokhona ama-light la. Sokwenza umsebenzi. Hayi into endikamnqa. Uqokile endlini nokusilima yini wena? Isilimo. Why ufake ibuko endlini? Awuhloniphi wena emzini wabantu. Ufake ibuko ngihamba. Manje khipha namasimba la. Kwakhanya. Isilima akhanyi lana. Akhanyi la yabona yabo. Kwakhanya. No, chathi kodwa uphungisa. Nyama. Ngase nginepombe la. Shashisa ukuthi umsebenzi hawu. Hey! Yay! Mgodoi! Kahle kahle uringangani we on sleep siyasebenza ngapha manje sijampe ngempela no telling back isishelwa amanzi bathi bazama ukumboda thenga ba press thenga ba safe yeah sifuna imali skelen sawo mandiga sisibayi bathi bazama ukumboda thenga ba press thenga ba safe yeah
Wejuni. Awuze ngapha mfo. Ya mfana, bengicela la uyengile esitolo. Sengele nje idrink lapha. U20 rand nje lo. I-drink u20 rand. Ya indaba ufuna inyuke. Hayi ngephuda ngikwazi phela ukuyamahhala esitolo. Hawu kunini noma okusamalana nami hawu ngeke ngikwazi ukuyamahhala esitolo. Wena mfana, aweqa amagquma namathafa la uya la eduze. Wenza ngathi manje uyoshona le enketheni. Wena ubuzoya wena mahhala. Buyislet mali yami. Hayi ubungayini kani vele wasekuqala. One. Yes, 45 killing the people. Umsakazi. Mhlale ngifukuze inkani egcwele ekhanda singomahumusha sizoba siphule khwaga mhlale ngibabuka bengizela amawala ngeza nomkhosi lakumina ntothamba xa isuka vele ngisosha mhlale ngifela khona nabalozi bathi ashone khona mfana le ngoma ngeke shise khona mhlale rock ifeke Ya lo kuza. Ya nkabi yami, hey, kunjani? Yini manje wafala lento le? Yibi le foundation oyenzayo ke manje? Oh, hayi lempahla le phela hayi ondaba balana bazokwazi ukuthi manje ngizofuna wena la ngoba udume ngempama lana. Yabo? Ngizofuna wena la ungilelele ngento ezincane ngizama ukuyifihla. Lokhu zena abantu bayakwazi already bazokubona. Wena kuphela umuntu ahamba ngale nqola le ndaweni. So khumula lento le, khumula. Na uqeda nje umdlandla mina kulomphakathi. Hayi, umuntu asakwazi nokunyonyoba ke mama niyamazi. Ubona ngithunzi umuntu ayilalela phela wena. Ufuna ungisize la mfethu. Kunento enkulu kabi la ngenzakalayo lapha endlini. Futhi kahle wena nkabi yami ngangibona ushaya umuntu yabo. Ushaya ngekhohle. Manje ngase ngibuze le nkunzi imali angaba ngayipheki kanti idume ngani wathi hayi ngeke. Wena mshaya impama liyana. Ngakho ke njengoba ushaya impama ke vele ke nami ke ngifuna ukuthi uzongisiza ngayo impama lapha ebaleni. Kanti awe nawe lokhuzana awu mina impama. Bayakuthi abona lezi moto ziningi kanjani ayisafela nokuphela. Ayisaphela nokuphela. Masimba mali enzeka la. Ngithi sebenza uxoxa indaba wena la. He? Ngiyakuholela wona la. Sebenza la, sebenza. Umuntu umtshela into eyodwa njalo enza kanje enza into zakhe. Uyabona ibuhlungu into eqeda kwenzeka lapha wena ulukhuzana. Ukuthi umuntu athole impama ubohamba naye ke. Cabanga lo ndlela senihamba yonke soku awkward. Ubuthini konje mfowethu? Oh cha phela ngiyasho ukuthi ukuthi bukhuluma ngempama. Oh impama bengithi mina ngifuna ukungishayela impama lapha ebaleni. Yazi mina kulezi insuku angilali kahle. Uma ngasiwa amaphupho amabi ukushayeka izolo nje ngishawe abantu engabazi udobani ngibona izandla seyisithela zintazi. Ngiyacabanga la welokhuzana ukuthi mhlambe kumele uwashe ingubo zakho uma ukuthi unamaphupho amabi. Because abasekho abantu abathathayo manje. Washe ingubo mfowethu. And lokushaya ngempama sisikhona lo omnyathela emsileni. Mana ukhona umuntu onomsilo. Sikhona lo msukelile phela lokhuzana yabona ke. Hayi ngeke mina ngisiya umuntu ogcona abantu mina. Hayi uma wengane yami yazi. Maye le mpama ke ungangenzela yona le mpama mhlawumbe kube uwo omshange ekhohle. Yabona lokhuzana ngithanda ukwanza imama usonisa kanjalo because yabo ibusiness lasekhaya leli mfowethu. Ake ngikwazi ukushiya kanje. Ngiyaphoqa ukuthi ngiqaphe. Because mangishiya kanje labantu bazokwenza into zabe ebhedayo ebheke ecaleni. So kuyangiphoqa ukuthi ngibe khona la. Yena phela nawe usebenza khona la ngithakucela ngoba unawo umsebenzi usile. Mina ngizoholelwa yazi mina ngibamba bangenyanga 10,000. Khetha nje nazi insizwa egcwele la khetha umuntu omzwayo. Omzwe gazi ukuthi lona uzokwenza umsebenzi. Angigwevile naso. Lo mfana lo ya.
Nqevu. Nqevu. Sondele ngala. Lokhuzana. Umuntu angamathemba ke lo. Nqevu ulokhuzana. Lokhuzana uNqevu ke lo. Hayi khuleka ngiyakuzwa mfowethu. Ngiyayibona ikhona le ntsephe le. Uyabona isikhondla khonda futhi ngangisiza kakhulu. Wena ungangithemba ke mina. Manje ungakade umuntu onevoice umuntu esimami. Lokhuzana umboni insaza le. Awu. Wenza njani mfethu mina ngifuna umuntu ozoqaphela manje ngizonginikeza umuntu wesifazane. Umuntu wesifazane uzoqaphela kanjani manje? Kanti ungambuke kumdelele lo muntu. Awolo muntu engafika lapha kwakho egqoka i-tight ehamba ngobra. Ngiyakutshela kanti lapha kona ubra uqukethe omkhulu ucela mbongaka. Oh ayikulungile yasenze njani? Alelanga lela kusasa. Because namhlanje ngathi ngimfice nebhizi ngiyacela futhi ningalenzi futhi. Ngicela afike ilula lento le. Ukuthi mina mangabe ngiphuma yena akhi igate. Mangabe sengingena yena akhi igate. Ahambe angahlali lapha yabona ngoba phela ikwama stand. Uthi ma stand ubuya shake khamisile lapha. Ngiyayibalekela lento lokungena abantu lapha bezostrapha sibe live. Khuleka nje imali izoqinisa ungasala. Cha Lokhuzana. Ungayihluphi nje ngemali. Siyabe enkingeni ayithola imali engako lo. Ungayihluphi nje ngayikhohlwa yona. Likhona already business la ekhaya. Thatha nangu uNqevu la uzokwenza umsebenzi. Kodwa ngikunike ngizokupha kona mfowethu. Sizobona mase kushaya umsebenzi. Umeleni ke wona kanje? Ngezi iwashe lezi moto. Sizwe. Yazenzela ngoba wazi ukuthi asinabazali asinabani. Ingakuvurufaya umfana wami kanje. Hayi cha nduna ayikho into embi engiyenzile. Umfana bengidlala na April Fool. Yabo. So kwasho ukuthi mhlambe wadusheka mhlambe noma ngamdlalisa kodwa uqale ngathi siyadlala ngoba ngithema ngimuthi aphindwa abungetshentsi hayi shoot naye on kwi vibe so ngaphinde ngamdusha yabo uyagcina ngabona ukuthi ngeke ngatho serious ngibe sengibaleka ke uNanduna ngingcenga ngingcenga into ngazala ngiyongena endlini yabo ube sengilandela ke umfana awungathi maye hawu maye babo nange ufuna ungibulala ngathi hayi mfana bengidlala hayi wenza ngqo umfana ngibe sengifaka amandla ke sengimdusha ke Uyakhuluma angikuzwa lento oyikhulumayo ayihlangani ngoba ayihlangani April Fool kade wadlula kanti lo zayo ukude oze lento ephathekayo ukuthi kwenziswa yini lokho kwenzayo cha nduna siqale ngokuthi nje umfana wakho lo kuzomela uthi ukuhlala naye phansi ukhulume naye ngoba akazibona umfana amasebhedini yabona mhlawumbe ngoba nawe uyamvuna yabona njengoba ula kusho ukuthi uyamvuna lo mfana unekhanda eliqinile akasile ikhanda le nto yenza emcimbini bamxabula uyobuya kuwena waphethe kanje Ngangizwe uthi ngithini uyayikhotha imbe ngeyumile lo mfana lo ayikhume nomhlabathi umqaphise ukhuluma naye ngikho ke kodwa lapho la ngikhona ukuthi man tshengise kahle yabo nje kumya nje ngimthe nje uyangidusha phela uyangidusha yoza la onamuntu ndini buye woza la ngisebese ngimuthi yangizwa yabona bese kuphoqelekile ke lokho bese ukuthi ukufaka amandla amancane yabo into ngikuthe nje nawe kancane cha hayi ngiyakuzwa ngizofike ngishayele nje endlini okay
Wesibindi. Kuna umsebenzi engifuna ukungenzela wona la usimple la udonsisa. Kuna lo mfowethu ohlala lapha esitendini sami la uNtibani. Ngimkadisa istand la muntu. Manje imali yami akasayikhokhi. Manje mfethu bengifisa ke wena kuwelwe lapha kuyena. Ufuna ngisothele na out. Ufuna imali yami. Mawuthi uyaqhubeka uyanqaba nemali yami. Uvela umkhipha hamba. Kwalo umuntu unqaba nemali yasekhaya. Yasekhaya nemali anqaba nayo. Ngiyacela ngisibini ushone lapha ufuna imali yami. Hayi ubala lo. Akwenjalo. Sibende madoda. Sibende. Ayisibinzo. Inkolo madoda. Hayi the big ones. Uyazi ngivashela ulokhuzana. Hawu, ngizokatshela ubani lokhuzana? Yena yedwa ulokhuzana noma ulokhuzana manje. Ngisho impela lo. Yazi kwafika la kumina kuseni lo muntu lo ethi kanjena lapha uhlushwa yipoki ziyamshaya njalo amayelele ngempama. Into engahlangana nje nyishinyifi. Hayi man. Loyo ngeke ngamshaya ipoki. Yabo bothi akashawa ngeyipoki. Ushaya amadlozi. Manje ushaya ngamadlozi, ushaya umhlaba. Umhlaba usumshayileke manje. Phela ukhumbule lo muntu lo ushisa impepho emqashweni. Wenzani? Uyibonga ezimili ziyaxabana njengamanje. Ushisa impepho lapha angeke ipoki ngamshaya. Ushisa impepho kwesami stand. Ne uthunje nendaba enga ushisa impepho standini sami lo muntu lo. Hayi. Kade lawe uhlulekile umthethisa uzoshisa amanye akhe engasekho. Hayi man isiphathe sexy. Hawu. Mfowethu ngicela ngenze into eyodwa. Hambe lapha kuyena lo muntu. Lo mtshela afuseka ahambe lapha. La muntu ufa amadlozi lapha estandini sasekhaya. Uyazi ngicasulayo mina la. Angina stand mina. Angina nkampani mina. Anginalutho mina. Ola somehow niyangishuthe niyangifaka yonke indawo. Yonke indawo niyangishuthe nje mina angina business mina man shit. Hayi. Angashunqwela shunqa mina mfowethu. Kodwa ibikho into ade kubekele yona la. Encane nje. Hayi ngempela umbekeleni. Khona kusaqasha nokhona la mfowethu. Mana ngilandela kodwa mfisi please mawuqeda kudla ehambe le kanje lapha. Ufuna uhambele lapha. Kade ngiyibuza mina ufuna yani lapha lo muntu loya. Mana la lapho. Usushile. Nakhini la khaya. Sabona. Yebo sobona. Sengifikile. Ubani wena? Uke wafika eKawash. Oh, hey. Phela hey ngeke ngisakubona awukahleni bo. So ngakwenzelani? Oh, ayilalela phela uyabo lapha ekwendlu. Nginenkinga enkulu kabi. Ngidinga ukuvalelo lapha esango. Kuba lapha ekwendlu njalo ebusuku uyangena uma wengane azogijima lapha ekwendlu. Hayi, ayikho lento oshoyo. Hlakaniphile wena kuyadlala. Manje uma wengane ufuna sibuyelana nti mina ngimthanda umuntu onengane. Ingane kaba. Ethu. Ngakho ke kumele ubuyele kuma wengane ukuze ingane ikhule inasi nobabili njengabazali bayo. Awu ngeke ngiyenze lo nto. Awu mina ngeke ngikwazi ncinga umuntu esifazane futhi uyingane. Hayi, kunaloko mina ngancinga umnikazi wethaveni ukuthi angayivala. Phela. Wena bengingena isigebengu nje manje uzozivikela ngani? Yabo umuntu oyithembe kanje adingeka. Shona phela. Awusho. Usuthatha ubani nje kodwa? Ngithatha uDJ Maphorisa. Nayi bo angikhulumi mina ngesithixo into oyibazele yona mina. Ngikhuluma ngomuntu okhona la ophila esingahlangana naye nomnini. Nangumuntu wami. Suyayingenela. Awu. Sabona inkunzi yompembe. Wempembe, ngithe sawubona. Ukhuluma noba, ngoba phela ngeke ukhulume nami.
Ngibingelela wena. Ufuneni ngibingelele lo ngemumvana? Wencephu. Buye usekubonile. Yebo sawubona ntokazi. Yebo. Mina igama lami nguNtebane. Bengicela ukubuza intokazi ukuthi uba igama. Bangibeza ngokuthi Stew. Hayibo. Igama lakho uNcephu unamanga. uNcephu wena. Ungcephu bangibize ngalo le car wash. Kwabe ngakwazi ukuthi the Stew. The Stew okwenzani? uNcephu wena. Sikwazi uNcephu. Sokubiza uNcephu la. Futhi uthe wena uDJ Maphorisa wakho ulo kinamangani uthe wena uDJ Maphorisa wakhe yabo wena wangidakelwa wena udakelwa yimina noma uyena wena awona mastand unawo ufuna ukusiphatha wena kulungile kodwa phela ngobi kwakho usemdala Ntombazane yimbe thatha isitilo kuzana noma yini ozohlala kuyona ngicathi kunebhakede lapho uhlala nomuntu wahlala ufuna ukuhlala khona Gaksale kunje Noma ngabe bayaphindanisa noma ngabe baya angeke bafike wakithi neqiselo Hlale kunje Hey! Baphuphu, wasala. We sell out wena. Hamba nomuntu ongitshela ifoni. Hayibo. Neshout yana. Yey. Buy. Phone yami. Phone yami ayingithinte. Leyo thatha silapha phezulu. Phone yami. Yazi. Bangibambe inkunzi cabanga. Ngisanda kuyintshontsha futhi leyo phone babele bangibambe inkunzi. Nakhona umuntu wangithuma ukuthi ngibambe inkunzi. Plan wayo yonke lento nangu. Yakhuhle nje yami. Yeah. Yazi nginesipani ngifuna ngishayele sona la. Yabona ke wena ufike kahle. Ungathi ngiyiprofile nje uzofika nesipani sithini? Usisi wami sometimes akangilogisi anymore. Isona sipani leso? Ngifuna ngishayele ifoni yakhe. Uyahlanya wena. Usisi wakho pho? Ngifuna ukumqaqa. Pho. Sen plan. Hayi vele khona la kusomphelezela khona emini. So mina ngizobe sengithatha lapho. Yonke into izocetha khuleka. Zoba phezulu kwayo. Ayisacusha. Kuyinjana nje lokho. Sewukhiyeka gogo. Ukhiyeka. Ingakho ungabelekanga wena. Thina sibaleka. Usungithela ngamathi. Uzana wena. Ngijwayela wena ngisela. Ngisela phela. Hayi ngithunywe umaqhinga ukuthi ngizolanda leyo mpahla. Ngikhathele. Ngisela. Umaqhinga unefinisher la? Cha imali. Uthi uzongenza imali? Ngazi kodwa ngithunywe uye la kuwe. Boy. Inyanga yaphela
Hayi, inyanga kaphela. Asho ukuthi ibhadi lakho ngoba phela ngihambe la uthi omaqhinga ungahambi la ngayiphethe imali. Cha. Inkinga le wona nsizwa. Imali bikhona. Angizithi imali bikhona. Kwasho ukuthi laba benomfazi wakhe bangena la endlini bagcina iduka imali. Nangu umuntu oyaziyo leyo mali leyo. Mina ngiyazi ile ngizoyikhokha next month. Oy bododa. Kanjani? Mina ngikaze ngangena la mina. Funa umuntu ovama ungena la akasekho manje. Ngalingeke ungicone mina. Alinge nje ungicone. Lophela. No! Asukuma nawe man. Suke endleleni yami mfana ngifuna ukubona lento enzakalayo. Jehova. Oh no, hayi khuleka vela in and out. So sasimali. We gone. Azela ama fight akho la. Sifuna ifighters sifuna imali yethu kuphela. Cha phela angithi niyazi ukuthi ukuze ngiholele kumele ngiqale nami ngihole nginikeze imali ifike kumina ngilusele kumina i-process 3-step process. Hayi mphathi hayi musukugaba mphathi. Wow, angale noma mina ngedwa mhlawumbe. Izwana njenge scam lento le. Boss phela ukwazi ukuyiqashe thina ungena plans sahamba thina. Sahamba lo muntu lo safike sambhonya, samshaya impama, sanyamalala endaweni. Samshaya funa khona elele. Wemadoda. Ezawumabili wamamadlelo. Yimi ngedwa umuntu osakwashawelele la. Ngiyangitshezi nina bafezi nangishangilele. Hawe insizwa, mastenda kuthembile. Akuzwabi kuthiwa khona abantu abangena endlini bashaya umuntu ngempamelele mastenda. Hayi nawe uzokunetha. Nawe uzokunetha mastenda kulungile. Mshaye mlumi ikandle nawe. Emngaka nje ngashawa ubani uMaster uMaster sifumanisa mfethu. Inini ufuna imali yini? Ile nkwaca ifuna imali yakhe. Yilo waya angimazi ukuthi inkinga uyiphi inkinga. Ngeke ngikwazi unishaya nonke mina. Kodwa nganishaya noyiso but not nonke. Hayi uqambushi wele thina usabi kodwa thina sikushaya. Hey, angizwa kusasa. Nenzani la? Nenzani la? Injani nje ayibona isango manje? No. Ngisima ngiphenduka siphelela lento lenza la. Hacks. Hey maqhinga nkabi yami. Hayi kuyaphileka kasancane. Futhi ngikuhlale kunjena futhi hey. Yabonga ukuthi uzungikhiphele lezi insizwa lana. Yeah. Kunento engiphazamisayo la futhi ngizwa ngabadleke la bekhuluma abantu. Uthi wona lokhu uzana ushisa impepho la. Ngishisa impepho. Angithembi ukuthi umuntu osile kahle khona afashisa impepho emqashweni ngabe impepho ushisa le emakhaya. Because nayo impepho ngeke ngishisa emqashweni. Nala ngishisa la ngihlala khona. Ngishisa le emakhaya kuphela. Hawu manje kwangathi userious manje lento yakho ngeke ngishisa impepho lana mina ngeke ngayenza lento ushisa impepho emqashweni ndoda. Lalela lokhu uzana ake sidodisane ke manje. Man to man sixoxe mfowethu. Lento yenza la ayisile mfowethu. Ayilungile neze. Udonsela amabhadi kuphela lokhu uzana iyeke iyabheda iyeke. Impepho ishise emakhaya kuphela mfowethu. Maqhinga mfowethu. Angifuna ukuganga yabo wena unenyawo zokuganga usuka le uzongidakela ogcina ngawo phela ubadabula ngempama laphana hayi mina awusuke le uhamba ibangeni ngakho uzongithethe ngishisa impepho emqashweni nanti ngithatha kanjani awume wena nami ngike ngikusabi ogcina ngabe bashala phe rank Wakhuluma lokho. Angikhuza ukhuzeka ndoda yazo. Angikhuza ukhuzeka. Okay. Yala masimbo wenzayo. All right. Thatha impahla zakho uhambe la. Manje. Okay. Buya manje ubalekelana. Ufuna ngifuna ngibuka abantu ke manje into yenzayo. Ya, usukuyenza into. Ya, imali yami.
uyakhetha ukuthi uqashwe yibo lapho noma uqashwe yimi. Mina ngiyakhwanja manje. Sabi. Hayi kun ngiyaflex, kinga yakhe yakhe, muntu yakhe yangitext, tribe menchase. Hayi kun ngiyaflex, kinga yakhe yakhe, muntu yakhe yangitext, tribe menchase. Imawo, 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 yeah, imawo, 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 imawo. Abafana abancane bathatha amachansi bacabanga ukushaya amaluzi. Shoda amaphondo seliphelile ikhona baqala bayibiza kambuzi. Bona phasa eyikhathi uzosithola khona shaya inkwadi userashini kanti uphuthuma Manchester shola phansi faka ugara silento iconsa phansi wonke umuntu ushaya ubukhazikhazi ungaze utshela ukuthi